Amen. Bazokubra uMkhokheli. Amen. Yebo. Niyabona umsebenzi wama-committee ukuthi wenzani. Amen. Uyabona ukuthi unjani ungaqeqesha ama-committee lo. Asho nomunye wesifazane "Hey, nawe nje umsebenzi siyasebenza bandwane." Amen. Sisebenzele unyazi. Amen. Uyabona umsebenzi? Ilindele zonke behlangene bonke ukulela ngoqo bangcwele. Amen. Bazoxhawula gogo. Amen. Siyabonga. Siyabonga. Goodbye. Bangcwele khona into engifuna ukuyilungisa. Amen. Sesiqedile ngomkhokheli. Ngicela uhamba vangeli kamfundisi. Amen. Amen.